Sawubona bhuti. Bingelela izingane. Sanibona bantwana. Senikulungele ukufunda isiZulu zingane. Manje ke asifunde namagama amasha. Shono emva kwami. Umsombuluko. Ulwesibili. Ulwesithathu. Ulwesine. Ulwesihlanu. Umgqibelo. Isonto. Kuhle sekungaweke manje. Ungakuthola kuhunyushwa okulungile. Ingabe ngu A noma u B noma u C? C. Wenze kahle. Lokhu ke ungakuthola kuhunyushwa okulungile. Ingabe ngu A noma u B noma u C? A. Wenze kahle. Phambi kokuba siqede sekuyisikhathi sebinzana losuku. Shono emva kwami. Ulwesingaki namhlanje? Yiziphi izinsuku zesonto oya ngazo esikoleni? Yini oyenza ngemigqibelo? Yini oyenza ngamasonto? Uyabona ke kulula. Sekuyisikhathi sokufunda nokubhala. Ninazo izincwadi zenu zingane? Uhambe kahle abhuti. Salani kahle. Sizobonana esikhathini esizayo. You can also visit our website to see what other language learning materials we have to offer. Also, visit our YouTube channel to see what we are up to.